Usho ukuthini mawutho kaKesar wena njengoba kade ungilala uzungidunisisa ungibhekisele uzokhokha umnqondo wami ngangidakelwa wena lalela wena uzongisanganela awusongishadayisa ufuna unginika ama-slip vele usho hayi njengoba ngisho ukuthi uthando imali akubalance lalela wena Silima ngakushiya ngoba imali ungasenayo ngakushiya ngabona ukuthi isiphuphu ngemhlanje nawe ngenamali yahlanya indaba ungangibuza ukuthi usengilale kangaphi njengoba ufuna ukwazi ukuthi imali nanginikeze yona phuma endabeni zami bhuti lalela la wena kuchazela ngangikutotosa wena hayi past tense leyo unjani manje uyini usukhuluma ngento endala uyini manje fuseka ngizalwa nawe mina ngiyangidaba nawe manje sisawuvuki nje unembeza Nkosi yami kodwa ngemali yakhe na useswele wena usasebenza ngisasho namanje ngithi kade wayengipetula yini ekwenza ukuthi umshiye wayengasenamali ngizohlalelana entweni engasenamali wayengasenamali ngamshiya wayenginelisa kodwa empetheni hayi ngangihleli nje ngihlalela imali hawu uyafatha